for him now. We say, Jehovah. Jehovah. Every Jehovah. Hallelujah. Happy Valentine's Day, really nice. In case I'm not telling Happy Valentine's Day, I'm take this opportunity. Happy Valentine's Day. In Tanda Motanjo. Olga Tanda in Tanda Malo. Every day, Happy Valentine. I'm telling the way in Tanda. Mondo was in any hotel. The money is a man about okay. Last Namsanji Shauba. Get Sawa Namsanji. But it doesn't say Namsanji said it's a prophetic day. Namsanji Gifunanimas. Yes. I want you to know me better. Jesus. Not for Jesus. According to the prophet. Okay, I get. But here is a tell menus. I'm to let it. I want Yango my one. Calling a thing of my A1. My God, I'm to let one. Ujumba uzobese starter asise we worship. Agenda izo yona. Uzobese start ujumba asise kuphi? We worship. Asitabelele nje uNkulunkulu uzokhuluma nathi. But lalelani ningawuthatha chance ikhethelisi. Don't take any chances. Because uzokuhlaza ebantwini. Yabona mangena ngiqala ngisuka le ngiyayitshela izinto ezihamba nazo uyazi. Khona ubhalelo umshayayo angazi noma yimi noma yini ngizengithatha magic oil lapha ngithi awuthi ke ngugcobe noma ngene nawe esontweni ngoba ukhona kwenzakalayo ngiphatha magic oil let me take it ngene nawe esontweni khona kwenzakalayo ngizwa amadoda ameshake ngathi ngiphansi so whoever is trying to take a chance akahamba utshela umngane wakho ukuthi hayi ayisebenzanga le uthe umfundisi don't put this mind and I'm sending back to sender. Now we should have done it back to sender. Akuko zowenzeka la. Umukhendeleze sefiki. Yes. So start to when you see party into ngizoyenza ngifuna ukunihlaza. Namhlanje ngeke prophet izinto ezinhle ngizonihlaza. Ngiyiprove leyo nto. Noma kuthiwa njani ngizokuprovela ukuthi ngubani. Angithi ngiyangizwa. Kunabantu emsakazweni abafona nayizwe show yamo lesithathu. Ngaba prophetele ngathi mabe khona beze esontweni kungenzeka ukuthi bakhona namhlanje angathi beze mabe ngekho it's fine sizobona ukuthi senza njani but ke mele uzongihlabelela nje
ngisuke ngimusa uNkulunkulu mangingena esontweni yathanda ukuthi Nkosi ngicela ungisize sizosiza omusha ofika sizosiza umuntu owayekade wayesesontweni wonke umuntu ngizophika randomly kuya ngabe ngithola amaswidi awu5 bese ngwajijela kanje wabamba lamaswidi bese eza phambili bathi bazonyathelana abantu sondela Melusi ungisabelele nje ngokuqalela ingoma nehazi ingoma bamthandeni ethi zizothi namhlanje nizongazi kanje ngumbe ngiyacela umhlabelele Jumbo nizongazi namhlanje Jumbo wangasulwa. Okay bazalwane, ngiyabingelela futhi egameni likaJesu. Ngicela ukuthi sivule ipassage la ukuze ubaba ezokwazi ukusebenza khona. Okunye ngicela ukuthi siconcentrate bazalwane kuloko okwenziwa la manje. Siphakame sibeke inyawo nisuse ngiyitulo kahle niyibeke ukuze akwazi ukusebenza la ngoba ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzomthinta ngesandla sakhe. Yes. Akazi noma yes. Magithi abathathe itulo fayini emuva
ukuze babe la wonke umuntu akwazi ukuthola isandla ethinto egameni likaJesu. Sikwenze nje masinyana. Emlomeni sithulile bazalwane sisesontweni. Emlomeni sithulile sisekhonzweni. Beke lapha itulo kahle uthule emlonyeni. Thula emlonyeni. Yes, senze nje ulayini sithule emlomeni sisasekhonzweni bazalwane. I think so right manje. Wakasulwa ngenxa yami. Jesus. Uyafuna ukusizakala namhlanje. Yebo ngiyafuna. Usuka kuphi? eJohannesburg. Jesus. Ngimsize lo bhuti. On the way from Joburg. Sobele kanjani nabantu noma nesibongo saka Sibanda, angazi noma isibongo noma igama Sibanda. Ngama usibanda. Lalela. Ubani umuntu ekhaya kini abathi ukwazi Nkosi Igama lami. uthi moyingcwele angikuphulekise ngiphume kulelizwe ngize ngiyofika endaweni abathi iseGwanda, angazi ukuthi ikuphi lapho
Ya ula mphuma khona iseSimbabwe. Uthi umoya oyingcwele For Jesus, someone. akukhulekise kakhulu futhi. Uma umile la last year ngomhla ka-19 October uhlukane nomuntu ongathi ifiance, angazi noma ifiance noma umakoti noma yini, nahlukana, then you lost your job. Mawulahlekile umsebenzi njengamanje, njengoba uzela kukhethelezi, uzofuna umagic oil noma uzocela ukuthi uma ngibuyiselwe nje isithanda sami, because usuluze neweight emzimbeni awusakwazi kwenza lutho. Uthi umoya oyingcwele angikhuleke ngize ngiyofika ekhaya kini endaweni yaseGwanda ezweni laseZimbabwe. Mangifika ngifuna umuntu, lo muntu mangimfuna owakaDube, uma ngimfuna kunempi eyasuka ekhaya. Lempi mayisuka kwangathi abazali bakho bagcina bephakamiselana into ezikhali. Wathi umoya oyingcwele wena bhuti uthe mawukhula ekhaya wagcina usukhulela kwenye indawo ngoba uma wakho bamnuka ubuthakathi. Amen. Lento bhuti yenzeke ngo-1997 Yebo. kwakumhla ka-20 kuSeptemba. Uthi anginamanga futhi ungathenga amehlo ami. Uyayizwa lento engishoyo? Yebo ngiyayizwa. Uthi umoya oyingcwele angifuna umakoti wakho. Uphi umakoti wakho kade uthandana naye? Sele Pitori man. Uphi njengamanje nisathandana? Hayi sathandana. Uthi umoya oyingcwele bhuti ngizokukhulekisa angeke abuye. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Akufanele ngikhulumele amanga. Amen. Angeke abuye, but kunomuntu omusha ozomthola abathi uSharon. Amen. Lo muntu abathi uSharon ozomthola naye futhi owangakini waseZimbabwe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Uthi umoya oyingcwele ngabe siyakukhulekisa sigeze. Uma sigeza kuyofuna uhambe umfunele impuphu emhlophe. Uyangizwa ngithini? Yebo nyabo. Bese ngibuya ngikukhulekisa ngayo bhuti wami uzosinda. Amen. Amen. Ngike ngasho khona ufuna ukusizakala. Ngiyabonga bhuti. Khona ufuna ukusizakala namhlanje. Khona ufuna ukusizakala namhlanje. Jesus. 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 Yazi ngike ngasho Jumbo ungadini. Uma ngena la Jesus. uze uNkulunkulu manihlabelele kumele usimayihlabelele ngathi yindaba ngishaya uvalo. Jesus. But there is an answer ngiyitholayo. Kunempendulo engiyitholayo. Ningixolele futhi ke uma ningixolela ningalwi nami. Kunempendulo engiyitholayo la. Ukhona ukugama khona. Angisho ukuthi kula. But ikhona ukugama. Khona abathi bayangithanda kanti abangithandi. Amen. Ngisho lento. Ngeke ngisho ngoba kunamakhemera. But ngisho yini? Ngisho mfowethu. Kunomuntu ogamile la. Kunabantu abathunywayo la. Ngifuna ukuprove le point. Ukwenza ukuthi isitha ngisheshe ngisikhombise ukuthi ngimbonile. Yazi kumele usimayihlabelela la, ehlabelela uJumbo ngihamba. Kuthiwa angibiza unyaka ka-1980 August 19. Lo muntu ngifuna ukuthusa. Ngimkhombisa ukuthi ngiyambona. Uza ukhona la. And I will prove that. Uzalwe ngo-1980 ngomhla ka-19 ku-August. Mina bengizalwa ngomhla ka-5 yena wazalwa ngo-19. Niyangizwa ukuthi ngithini? Lo muntu uthunyiwe. Ngixolele. Jesus. Kabala. Yes. Namhlanje ngifuna ukukhombisa. Jesus. Ukukhombisa namhlanje. Ngifuna ukuprove the point. Yes. I want to prove the point. Yes. Yes. Fire of the Holy Ghost. Jesus. Jesus. Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. My God. My God. Ukuthi manje ngibuyisele eMthaseni. EMthaseni sasifihlele into kuthiwa Moyilani. Yes. Who's the owner of this bag? Uphumile. Okay, manje ningayo. Yabo njengamanje. Ufuna ningayo. Ngifuna ukuthi ngimprove the point. Yes. Angithi akafuna ukuphela. Ngizomkhipha. Jesus. Amazwami nabangale ngaphandle basondele eduze. Ayikhona lapha ngizomlanda lapha. Nisondele eduze nabangaphandle. Ngifuna ukunprove the point. Today I want you guys to know ukuthi ngubani. Yes. Ngikhumbula ukuthi ngithena amazwami ngena. Ngithela umqazana nini? 1980 August. Khona umuntu ogangile la namhlanje obefuna ngishaya stroke. That will never happen. Jesus. Namhlanje ngifuna ukumkhombisa. Ngizombamba. Mangimbamba ngicela ningisondeza lama bodyguard. Ama-bodyguard akasondela la eduze. Akasondela ama-bodyguard la eduze. Ngifuna nenze kanje. Ningizwe kahle. Ngifuna ukumkhipha ihlazo. Mangimbamba angifuni umuntu ozomshaya, angifuni umuntu ozomenza lutho. Ngifuna ayotshela umngane wakhe ingabe umngane wakhe ingabani. Ingabe angisini. Ngicela ningidedele ngenza isiphiwo sami ngasiphiwo. Yes. Namhlanje ngibuyisela lapho. Iphela sondelana eduze bafowethu ama-bodyguard wami asondele eduze. Yes. Fire. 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 Jesus. Right. Into eyenzakalayo la ama-bodyguard ngoba ngiwabiza la. Ngizama ukuthi bengalwe. Ngifuna namhlanje ukunikhombisa ukuthi ukuthandaza ngiyathandaza. Isonto lithi ningena ekuseni ngisuke ngiguqa phansi ngithandaza. Ngisho kumakoti ngisuke nginathi shawuva. Ngizwa kunokuvala khona umuthi okhona la. Abanye lithi niyamthanda kanti aningithanda. Ukhona umuntu namhlanje ongibhishayayo. Engizoyisho lento. Engizoyenza ngizoyiprove. Bese ungadini. Umnikazi wale sikhwama simthola ngithi. Open this door. Imani bazalwane. Umnikazi wale sikhwama ngizomthola. Okay. Funda la pesho. Nisifunde igama lengo. Beja. Isibongo leso. And then iphe mic. This is Mike. Funda ID number yakhe. UPN Beja. ID number it 02 8008 1906 19. 83081. Alright, asenza kanje. Ubani umnikazi wale ID? Jesus. Sondela mala. Sondela la sisi. Sondela. Imala. Angithi ayibona into engishoyo bazalwane. Ngibuzile ngathi who's the owner of the bank? Akaphuma. Uhamba nabani sisi? Angizwa. Ngihamba ngiyi-1. Indaba mangibuza ukuthi isikhwama lesi sikabani ungaphenduli. Bengacabanga ukuthi usho lesi sami. Bazalwane niyayize excuse yami. Uphumile usilahleni yami. Lalelani. Sisi wami into kade uzoyenza yenzeka. Hamba umtshele lo muntu okuthumile wena uthandana nomuntu waseMalawi oyinyanga oyena okuthumela ukuthi namhlanje uzofaka umuthi lo muthi ofaka ukuthi ungibulala lo muthi wakho ngeke uzusebenza
Nkosi uphumile. Uzama ungishaya ngento. Besha ngicedile. Vula la. Jesus. Bazalwane lento. Jesus. My God. Sifuna ukusindisa nizobulala la. Lento bazalwane. Lento bazalwane. Yabona bazalwane ukuthi wenzakalani. Sifuna ukuphila Siyasona. Sifuna ukuphila Bathi nabanye abazongishaya ngemithi. Dr. Ketleris Magafu. Dr. Ketleris Magafu sifuna wonke amandla anawo. Zonke izinto anazo. Including your clients. Sifuna ukuphila nizobulala la. Bazalwane ngicela ukubuza. Uthande ninalo lami. Jesus. What? Sifuna ukusinda They nizokwenza want to do what? They want to kill him, take power and take his client. Sir, can you allow me? I want to slap this person. No. Lalelani bazalwane. To kill him. No, yazi kwesinye isikhathi imani ngifuna lo sisi ayichaze lento ukuthi kwenzakalani. sizokushinda la Jesus. My boyfriend here in the church and has been back. So we have a haircut account that utakethelezi ukuzenza yena ukuthi abantu bakhonkulandela yena. So wangithuma ukuthi ngilethele umuthi. Uma ngilethele umuthi amandla wonke ngathi utakethelezi kusabanga wakhe. Safuna iqiniso, safuna No, sir. No, sir. Listen. Allow me, sir. no. I don't hear your language. But the way he's interpreting to me, I don't hear what he's saying. He said they hack your account and they are faking to be you. I will translate it. Bazalwane ngiyithanda. Yazi ngiyala manje. The boyfriend.
beetroot. Beetroot is your name. Come along with beetroot. Yes, Prophet. Jesus. Kosi. Jesus. Ngimsize lo muntu noma ngenze njani. Ngithanda mhlanje ngizoprofetha amahlazo. But I feel like helping him. Ngimsize. K-U-Y-E-Z-A. Kuyeza. What is that? This is my surname. Kuyeza. Siswami uneminyaka njengamanje ewu42. Amen. And uneminyaka ewu42 unabantwana abawu3. Amen. Uma unabantwana abawu3 ngizokusiza namhlanje ngoba business oyiranayo but mawurana le business ayihambi kahle. Kunentombazane uyabizwa mthini abathi uMavis, sorry to say igama, abathi uMavis ethathe indoda yakho njengamanje njengoba ula kunento ehluphayo wena uhlukene nendoda yathathwa intombazane mayithathwa intombazane your business is falling apart njengamanje ukhona umuthi abawuthume kuwe ukuthi uzosebenza awulali wena ebusuku njengomuntu ongathi nomzimba wakhe uyaphila njengomuntu angathi uyalunywa uma njengamanje uzosuka uzela ngizwe umzimba wami umncenza wonke wathi umoya ongcwele unesitho kanti kunento oyifakwa wena. Ngiyangizwa ngimsiza lo sisi uhamba nento elala naye. Kunento elala naye lo sisi. Kunento elala naye sisi wami eyona econtrolayo. Each and every time iyacontrola lento. Amen. Iyamcontrola lo sisi. Njengamanje we need to pray. Simthandazele lo sisi kakhulu, sithandazele umshado wakhe. Umshado wakhe awukho right. Uthi umoya ongcwele bekufanele ukuthi kudlule ubaba wakhe emhlabeni. Maka dlule ubaba wakhe adlule ebulawa umfowabo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uthi umoya ongcwele ikhona into enjalo okufanele siyithandazele. Bathi sizoyikhulekela lento. Ngiyangizwa ukuthi nisakhona. Sizokhulekela sisi wami nje. Bengifisa ukuthi abafundisi bami bekho besizobusisa uMagic Oil. Masubusisa lo sisi simthandazele. Unenyoka ekhona kuye eyamcontrola ngaso sonke isikhathi. Uyazi sisi wami but we will help you. Ubuye next week angiphathela amaqanda amhlophe awuthi uhlala kuphi sisi wami? Jesus. In the name of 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 Jesus.
ngicela ifavor yokuthi ngikhombe umuntu mina besasizwe. La ngibuke bazalwane emahlweni. Kunalo ababa lo ya. Woza bawoza wena. Kodwa ungabisasuka uNkulunkulu ukhombile into fanele siyenze ukuthola izandla zakhe it's a blessing ungabisasuka futhi uNkulunkulu ukuthandile wathi namhlanje uthola izandla zakho namhlanje bakhethe wena uhamba nobani ba angizwa khona uyaphuta kuhamba nawo makeva nawo ungayikabuli manje ngaza ubhubu uhamba nawo baba waza futhi uma ngisuka Baba wako na mama wako na mama umngani wako ukala ukula ngo 2014 ubukala ukula wena baba uyangizwa mthini yebo kunento eyabanjwa odokotela bakubamba iTB yasemaphashini akho uyangizwa mthini bathi unesifo sofuba uyangizwa mthini angikwazi usuka kuphinde ndawo uhlala khona mawo 2014 kunokufa okwangena kuwe baba uma ngiloko ngikhuleka uthi umoya engcele angifuna umuntu abathi andiswa uyangizwa mthini andiswa intombazane esencinyane njengamanje ineminyaka ewu22 uyangizwa mthini ingane encane eyasetshenziswa ukuthi idlise kuneplate lokudla
owalidla linomuthi phakathi. Uyamuzwa ngithini? Njengamanje wena bekufanele bese ngathi uvuthiwe ngaphakathi. Uthi moya ingcwele ngikhuluma wakho okuzalayo. Uyamuzwa ngithini? Amazi ukuthi ekhaya kini ubani ozalwe ngo-1983. Uyamuzwa ngithini? 1983. Uyamuzwa ngithini? Ngomhla ka-20 October ukhona umuntu wazalwa ngalolo suku ngalowo nyaka. Uyamuzwa ngithini? Kuthiwa angiyofuna ithuna ekhaya kini lo muntu owadlula ngengozi. Uyangizwa ngithini? Njengamanje babuhluphekile, isithunzi sabo sithwethuliwe, idlozi awunalo. Uyangizwa ngithini? Ngaso sonke isikhathi abantu bacabangela impembu njengomuntu amathi bathi uyantshontsha futhi uyathakatha. Uyangizwa ngithini? Ngaso sonke isikhathi unobuthakathi, wena kuthiwa uthakathile. Uthi moya ingcwele baba akukukhulekise yize ngiyofika endlini yakho la ulala khona. Kunaleli kati eligijima lizodlula emnyango wendlu yakho. Uyangizwa ngithini? Uma lidlula hayi ngoba ikati lethi ithunyiwe baba. Uyangizwa ngithini? Wena last week ngoLwesithathu ke wagijinyiswa isisu out of nowhere sakhipha isisu. Uyangizwa ngithini? Njengamanje awunalutho wena esikhwameni sakho endlini, ushiye imali engango-100 iyona mali onayo. Uyangizwa ngithini? Uqinile ey'kweletini, awutikhethelezi cha unamali. Ayiqinisa Ngimsiza. Ubaba wakho okuzalayo. Ubaba wakho okuzalayo akasekho emhlabeni. Lalela baba. Ubaba wakho mayizodlula emhlabeni, ubuyisa umqondo kahle mawukhumbula. Ubaba wakho angazi noma wadlula kuLwesine. Uyangizwa ngithini? Wangcwatshwa kuyisonto, Sunday. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngo-Monday kunesele langena endlini yakhe lagoloza ngaphansi kombhede wakhe. Uyangizwa ngithini? Ubaba wakho uthe makadlule emhlabeni ufe unento eyayidonsa enkabeni yakhe angathi kuthiwa udliswe ilunga lomndeni. Uyangizwa ngithini? Wathi umoya oyingcwele kumanje wena izinto zakho ayihambi kahle. Mawuzama ukuthatha umfazi akathatheki. Mawuzama ukwakha ikhaya lakheki. Khuluma namneso. Nokhohlima. Hayi khuluma. akonjalo baba. Uyokabuje lapho. Uthi kaJomo. Baba sizokusiza next week. Ungiphathela amanzi ngasuku uyezwa. Waphathela amanzi? Yebo akhona. Akhona. Yebo. Uya namanzi akho la ulale wallet. Uphumile. Hayi ngeke ngiprofetisaze akasondela. Uhamba nomama wele phansi. Bahamba nomama. Nize sonke nihamba nodwa nabangani. Abanye sebenabangani lana. Wena unebhanti ongakabi nomngani. Lo mama uzodlulela umntana wakhe emhlabeni. Nazi ubani. Uzobuyisibekela mayisembubeni. Umntana nomama uyadlula emhlabeni. Ohamba nalo mama owele phansi njengamanje ugqoka ithophe emhlophe. Uyeza. Toilet. Uyeza. Okay, akasondela. Sondela sithi.
Angizwa? Yebo mkhulu. Oh friend wakhe. Umntana wakhe wokuqala. The last born. Lo mama lo uzodlulela umntana wakhe wokuqala emhlabeni. Kumanje mangikhuluma angazi kunomuntu ekhaya kubogulayo right now as we are speaking. Lenta iqondile lo muntu iqonda umntana. Lo mama bayamshaya. Uyangizwa ukuthi lo mama bekufanele athole phone call ebizwa kuthiwa abazojoyina istokfel. Uyangizwa mthini? Kune stokfel okufanele abizwe kuso kuthiwa azosingena. Ukhona umuntu oke wazama ukuthwasisa lo mama wamdlisa amagobongo. Uyangizwa ukuthi wamshintshela wamfaka izizwe. Lo mama unezizwe njengamanje. Ikhona into emdla esiswini sakhe. Njengomuntu engathi ugijinywa inyongo esiswini. Uyangizwa mthini? Ngelinye ilanga uyothi mayifika kubantu bathi wabulala umuntu lo mama. Kunamathunzi awu2 amlandelayo. Njengomuntu amathi ngazothiwa wabulala umuntu akabulala ngamuntu. Lo mama uzodlulela umntana wakhe emhlabeni. Ngicela umtshele mayise ukubika ukuthi ngicela aphuthume kusasa angilethele umntana wakhe la kimi kusasa for free of charge. Ngizomenzela umntana wakhe yadlula emhlabeni. Ngizophethe manjalo Ngicela ingoma engiyithandayo. Isikhathi sezami sesishayile. But bengifisa next week isiqhubeke. Ngifuna next week isiqhubeke. Angithi stay 2 weeks ya prophet, 2 weeks ya Shmayela. Next week asiqhubeke. Ngifuna nize lingazi. Khona umuntu engizengifuna ukufika kuyena. Khona lo ngifuna ukufika kuyena. Lo athi naye angamvumi lo muntu. Hayi lo muntu angamvumi. Ngifuna ukufika kuye. Niyazwa? Amen. Next week asiqhubeke. Ngicela ukuthi next week isenzeni kanje. Njengamanje kumuntu oseduze kwakho. Uthi okay ngiyambuka. Lo muntu oseduze kwakho next week ngicela singaprofeti abantu ade bekhona. Let's get new people. Labo bantu abasha ngicela ungiphathele umuntu the whole week ngicela uhambe ulalela ukuthi ubani lo muntu othi ukhetheleza hayi yikho indaba yakhetheleza. Hamba umla bese uinvite. Uzomkhokhele nemali yokugibela. Uthi angeke ngigibeze manje. Ngifuna uyibonela lento. Mawufika lapho bese uthi awumela. Sizoyenzela izinto zizojika izinto. Uyayizwa leyo nto? Masuka lapho next week ngifuna ngizocela kunina ngizokhetha kunini ukuthi ubani ufuna ngimsize. Angifuni ukusizakale wena. Ngifuna kusizakale your friend. Wena uzosho imkhulu usiza lo nguye naye. Uma ungangisiza ngalomuntu ngiyobe ngiqedile. Baba muthini? Ucela izandla baba. Ufuna izandla. Inkinga ukuthi asenzeni kanje. Ubaba kabuyele phakathi wonke umuntu uphakamisa izandla. Ngoba kuzobe kungathi seku special prayer. Kanti prayer yonke into ihamba ngawo wonke umuntu angithi. Amen. Siphakamisa izandla. Sizophakamisa izandla zethu. Uthela phengithinta khona ngesami isandla kunomehluko wenza. Ngibonga umsawakho, ngibonga monke embulela. Ngibonga mawusabonisa ubukhulu bakho kimi. Wathi ungithumile kulelizwe ngizosiza abantwana bakho. Uthe wena kunamagqubeli sazovuka endleleni engilwisa elisamandla akho. Uthe khona bazongilandela khona bazongigxeka. Ngiqinisa isibindi inkosi. Ngenze
ngize ngikusebenzele shithi impilo zabo Nkosi bethula ubufakazi bathi impela simbonile impela sigibela imoto uye impela siyasebenza uye impela silala sidlile uye amandla Nkosi manje mbeke impilo yami phambili Nkosi amakhosi imkhonto kade qijiwe Nkosi uthi zomhlaba ehlulekile uthe uhlumeza umzimba kodwa umphefumulo ungawuthinti ngibonga amandla akho ngibonga ubukhulu bakho Nkosi ngisababaza namanje uma izinto zenzeka Nkosi udlala itafula phambi kwezitha zami ngidla nazo Nkosi uma bengithi ngabathanda bengishaya Nkosi yezulu wena ukhona uNkulunkulu wasezulu wena ngeke ungishiye Nkosi uma ngikhuleka ngokweqiniso uyohlala nami uyongivikela ibhamini Nkosi phela ungivikele kwimithi yonke Nkosi yezulu laba bantwana bakho ngiyababika Nkosi yezulu uma bengikhulekela imthandazo ifike ezulwini namhlanje usuku lweValentine engikuthatha ngokuthi idimoni kaSathane kukhona abalala beqabene nabantu babo namhlanje ebona impilo yama-social media bethi ngoba batholanga lutho kodwa ngibanika uthando mina Nkosi uthando engibanika lona Nkosi yezulu lunesibusiso phakathi nginika uthando bona ngibanika nemindeni yabo babusise Nkosi yaphakade impilo yabo iyoshintsha namhlanje bathi impela kwashintsha ngomhla ka-14 February kwenzeka isimanga empilweni yabo leli thiba bangene kulo Nkosi lokuphila iqhiba bangene kulo Nkosi yamakhosi liyoshintsha izimo egameni lamandla egameni lokuphila baba ngiyakhuleka ngikhulekela izitha ngikhulekela abangasebenzi ngikhulekela abaya kuma-interview yekusasa ngikhulekela abanamabhizinisi abo bavulele Nkosi egameni lomusa siyakhuleka sikukhuleka Nkosi yomzamo kubuhlungu sikuthandaza sikhala sikuthandaza sijikelwe abangani bethu sikuthandaza sijikelwe imindeni yethu sikuthandaza sijikelwe ophathina bethu besijikelile Nkosi kodwa silokhu simemezela kwigama elakho igama linamandla elakho igama liyaphila baba ngiyakhuleka ngalesikhathi ongenzele khona kukhulu Nkosi maybe isona sipho sami Nkosi ongiphe sona namhlanje lapho ukhombisa ingilozi ukuthi sanami Nkosi egameni lamandla baba ngiyabonga kungani Nkosi kodwa kukhulu ongenzele khona namhlanje egameni lamandla Nkosi abanyabonga Nkosi abangumsa wakho ngakho ngibonisa wona umusenami Nkosi uthi uzokhuluma senkubani ngizuvale ekuseni mangivuka ngezwa ngesaba mangicabanga ngesevisi into engakazi ngenza kodwa wathi namhlanje ngiyokukhombisa ngibonga Nkosi mangibona zenzeka izinto egameni lamandla ngegama likaJesu uSathane ujabulile namhlanje ngegama likaJesu siyakhuleka amen. Clap for Jesus. Clap for somebody. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Mfundisi uyazi ukuthi uma losazangazaza ahambe la ngoba kwenzeke liyapasha uthando